Engikutshelayo i-wrong lento esisho kuzesizwe ukuthi uqomile. Hawu, kade akaqomile yini? Uzwe ngaye yini ukuthi uqomile? Akudingi ukuthi ngizwe ngaye, izenzo zakhe ziyabonakala. Hhayi, akusebenzi izenzo, ngamele uhambe uyoxolisa kuye. Hawu, ubani yena? Mina ngiyoxolisa kuzesuku. Hawu ngapha. Ehlisa i-pride. Hayibo, ubani o-pride njalo? Sanibonani Mogera. Njani? Ngiyaphila. Yini Ntando wangangibingelela nje nenkinga nami namuhla. Hhayi-ke, anginayo mina inkinga nawe, nginenkinga nokuqoma kwakho. Namanje usaqhubeka uthi ngiqomile. Hawu, kade akuqomile. Singajwayeli kabi uma unenkinga uzakile. Yini lena ephathiswa okwengane nje? Wena nawe u-wrong ngokusho omunye ukuthi uqomile. Kahle kahle ngithatha isayidi lazesuku. Hayi, mina ngithatha isayidi lamuntu. Ntando, xolisa komunye. Hhayi ngeke, hhayi ngeke mina, ngixolise. Ngibona kune pride. Hayi kodwa. Cina kuhamba kanjani le ngane kuzosebenza yiphi la? Kuzosebenza. Utshelo bami. Awufebi nawe manje ngizakuthembe mntu siyafafaza indaba. Hayi bese ngishaya ngepani. Hayi boy, kubuye kulunga ngelinye ilanga. Eceleni usebenzisa umuthi ukuze uthole le ngane. Jida mfethu sicela ubuye something. Olama out eh. Sho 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 madoda. Hayi ungabuza. Mana mjida mfethu kuyathakatha lokho yini? Chaza uthini nje? Uthi njalo makukhulunywa ngentoni ufaka umuthi. Manje ngalokho uma chaza ukuthi Ukuthi njalo noma kukhulunywa ufaka umuthi. Kithi asimashe sekushisa lezingane. Hayi ayikhali. Aish, hallelujah. Thanda ukufudumala bafana bami. Hashem. Laba bantu bethu ya ey'nkabe engageji hey badlala ama-games ngigaxa ibhande likakapteni ya Brrrr-ta-ta-ta-ta. Khalenye into xa kusayitsheni ya Ngithatha isayidi lamuntu. Kaze abantu babekuphi mina nawe mhla siqala ukuthandana. Sawubona. Buka manje siyaxabana, asiqathwa bakhuluma indaba abangazazi. Kaze abantu babekuphi mina nawe mhla siqala ukwazana. Ngeke Bakhuluma indaba abangazazi. Hawu ngobani le mina nginani? Dali noma ungahamba ungishiye uhambe, kodwa uhlale wazi enhliziyweni yami unendawo. Dali noma ungahamba ungishiye uhambe, kodwa uhlale wazi enhliziyweni yami unendawo. Yazi abantu bangikubile, angiqamba amanga inhliziyo yami iphukile. My baby siqathwa abantu, I hope yabona basho izinto abangazazi.